Scar Institute, Crossroads Community of Christ, and Sound Doctrine Fellowship, a multicultural family of believers radiating Christ character. Angikubingelele mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina njengenjwayelo uTiti Ngwakankosi angihambi ngedwa namuhla, ngihamba nomfoka Khoza, ngihambe nomfoka Magayi kanye noAnele Kacele, bona bale phansi egagasini e-studio, mina ngile phezulu eGoli kwaNdonga Ziyaduma kwamntanami Wendele Phino. Angendileke kusekhaya la la ngizalwa khona, la ngikhulela khona, la inkaba yami ikhona khona. Ngithi angibe nawe wemlaleli njengejwayele ngaso sona lesi sikhathi. Sawubona babukhoza, niyaphila mfowethu? Sibingelele mfundisi, siyaphila kakhulu, yinhle inkosi. Yinhle inkosi impela. Ngizwe ngisePitoli. Kunjalo impela mfoka Khoza, ngisazoya ePitoli kusasa. Namuhla ngila kwi capital ye economy yase-Afrika okuyiGoli, eSandton. Impela sisakaza bukhoma, akukho la msakazo ivuma 103 ingafinyeleli khona ngisho naphesheya kuyilwandle. Ngiyacabanga noma umuntu angangena kwi-submarine ngaphansi kolwandle, umsakazo ivuma 103 kakhulukazi iSound Doctrine Hub. Lolo hlelo liyohlala linomlaleli ngaso sonke isikhathi, kwazise phela lo uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu emhlabeni, abe uNkulunkulu ezulwini, aphinde abe uNkulunkulu futhi nangaphansi kwamanzi. So konke la ekhona khona nathi siyofinyelela. Mkhathini nikhonze kahle namuhla, thina kukhonze kahle kakhulu lapha eSound Doctrine Fellowship. Namuhla emini sikhonza ubaba uMabhida. Nikhonze njani lapha eBukhangeni Baptist Church? Siyabonga kakhulu inkosi. Sikhonze kahle kakhulu nathi lapha number 8 Harvey Road ePinetown, from 11 kuya ku1. Sikhuluma ngeindaba zokubuya kwenkosi uJesu ngalezi insuku. Kumnandi ukuhlangana nabazalwane. Ezinye zezinto mfundisi obona ngazo umuntu okholwa ngempela uyayi-enjoy fellowship yabazalwane, uyayilangazelela noma kuthiwa usaqinekile, uyakulangazelela. Kufana nomuntu emcika khona abantu ebacika indaba yokuhlangana nabazalwane bese kuba amanye ama-signs ukuthi angathi uNkulunkulu akakangeni kahle. Ngiyacabanga Mkhathini ubulalele intshumayelo kamfundisi uMabhida namuhla from encwadini kaJohane. Isho yona lento ukuthi uma unobudlelwane noNkulunkulu noKristu, eminye yemthelela noma yama-consequences okubonakala lo ukuthi ube nobudlelwane nabanye abazalwane, awukwazi-ke Mkhathini njengoba usishilo ukuthi wazana nenkosi kepha kunabazalwane ungafisa ukuhlanganyela nabo. Ngihlale ngizwe umzalwane ethi usindisiwe impela, bese uyambuza ukuthi ukhonza apha, athi hayi ngikhonza ekhaya ngoba akekho la uJesu ekhona engekho khona. Ngithi why ungakhonza? Uthi hayi kuney'ndaba ey'nkonzweni, kuyakhulunywa, kuyaxatshana, kwenziwa yonke le nto. Amanye wama-signs-iwo lawo ukuthi umuntu kumele azibhekisise, azibuzisise ukuthi ingabe unobudlelwane noKristu nendodana kanye noyise yini, because uma unjalo uzobonakala amanye ama-signs ukuthi ufune ufise ulangazelele ujabule kuba nabanye abazalwane. Makunomzalwane nje uthiwa awumphiwanga, it's either wena usindisiwe noma hayi umbiza ngomzalwane uyena ongasindisiwe. Kepha-ke thina esindisiwe ngisho nabangasindisiwe sibathanda ngale ndlela ukuthi kumele sibanikeze lolo thando lukaKristu ukuze nabo bakwazi ukufinyelela la sikhona khona, la kuvuleka khona amehlo kamoya nenhliziyo umuntu azinikele kuKristu. Kusho ukuthi kumele sithande wonke umuntu Mkhathini. Ngiyafisa-ke namuhla mfowethu ukuthi sibheke, I think emasontweni amathathu amane
uma ngingaphosisi siye sakhuluma ngale ndaba yokugqoka ebandleni nokugqoka abantu besifazane. Emva kwalowo mkhathini ngibe nemibuzo eminingi abazalwane abayibuzayo bethumela ama-messages and all of that beshaya kanjalo. Ithe lento kimina mkhathini sithi sisindisiwe impela, kepha asikwazi ukubona umehluko mkhathini phakathi komusa, igrace mkhathini nomthetho. Mangikhuluma ngomthetho ngikhuluma ngomthetho kaMose, ngikhuluma ngomthetho lo siubiza nge-Old Testament. Siyayiprofesa lensindiso mkhathini bese sibanjwa umthetho noma sibanjwe illegalism. Angenze nje ama-example afiwe mkhathini. Kunalomzalwane othi kumele ube nendawo okukhulekela kuyona la kune-altare lakho lokukhulekela khona mawukhuluma noKristu. Enze example njengakwi-tabernacle. Ezinye zezinto lezo mkhathini ezithi kune-legalism noma kusesenalobugqila bomthetho. Umunye umzalwane athi asikwazi ukukhonza ngesonto noma ngalipho olunye usuku, izwi lenkosi lithi kumele sikhonze ngesabatha. Ebese nabazalwane abasindiswa impela o Seventh Day Adventist bashaye nawo bathi lento yokukhonza ngesonto ayikho ezwini, izwi lithi ngesabatha okumgqibelo. Abanye mkhathini babanjwe illegalism ethi uma usubekelwe eceleni, uma uset aside, uma usuholy, uma usungcwelisiwe ngegazi likaKristu njengomzalwane, awuhlukile ne-Nazarite, okusho ukuthi usukhohlakala kaNkulunkulu. I-razor nje akumele lithinte umzimba wakho, lento yokugunda ikakhulukazi abantu besilisa and all of that. Kunabantu mkhathini imibuzo efikayo ukuthi umuntu wesifazane uma esesikhathini uyakwazi yini ukuthinta izinto, uyakwazi ukuya ebandleni, uma i-worship team leader uyakwazi ukubandla, uyakwazi ukuthi acele ukuba akhuleke ebandleni, uyakwazi ukuthi awashele ubaba, enze zonke lezi zinto. Le mibuzo yonke lemkhathini imibuzo ebuzwa abantu abathi basindisiwe. Now ngiyafisa ke namuhla ngenza ama-example nje a few. Ngiyafisa namuhla mkhathini ukuthi ke sibheke indaba yomthetho nomusa. Kuyoba kuhle ukuthi siqale eqaleni mkhathini sibone inhloso kaNkulunkulu ngomthetho, ebese sibona ukuthi uNkulunkulu uthini ngomthetho in the future, from kuma-Psalms ethi isikhathi siyeza, from ku-Isaiah ethi isikhathi siyeza la ngingasazi ubhala imithetho yami kuyibhebhe zamatshe, kepha ngiyibhale enhliziyweni zomuntu. Sikubone lokho kwenzeka ku-Hebrews chapter 5, 6, 7 and 8, esetha aside lo mthetho. Sibheke konke lokho bese sibheka ukuthi umthetho ubukuyini, inhloso yomthetho ibikhombaphi indaba yomthetho, ukufika kaJesu kuthini ngomthetho. Thina-ke esithi sisindisiwe olakeni likaNkulunkulu ozayo, sinobudlelwane noNkulunkulu through uKristu lo wafa. Kusho ukuthini-ke kithina? Siwubheka kanjani umthetho? Uma siwu-aplya kanjani? Ukupheleliswa komthetho kupheleliswa njani kuKristu? Ukufika kaKristu ngabe kuvala umthetho, kuletha ku-asharisha in igrace. Okusho ukuthini-ke lokho? Naku mkhathini ukubaluleka kwayo yonke lento, because uma umthetho upointa amongst other things kuKristu, ebese uKristu uphelelisiwe umthetho kuKristu. Uma ke singathathi lo musa oza noKristu
okusho ukuthi sishaya indiva ukufa kukaKristu sithi there was no need ukuthi angafa. Ila ubungozi obukhulu bukhona khona from the perspective because we will never be perfect mkhathini sithi sizama ukugcina imithetho esihlulayo nelegalism yasebandleni iyasihlula. So sikwenza kanjani ke lokuthi sikhululeke kulobugqila bomthetho si embrace noma samukele umusa uNkulunkulu asenzele kona. Sizocela ke kakhulu kuloko namhla mkhathini. Nawe mlaleli lapha ekhaya ungasithinta lapha ku 073 709 1991 noma khona la bukhoma e-studio mfoka mkhathini no Lucky Kacele no Anele Kamhlongo bal pick up ucingo lapho ku 086 10 300 086 10 300 sikhulume nawe nalapha enhlizweni yakho makhona ukunyeke okungasaphathelene nalesihloko kepha kuyakuhlupha uyazi ke sihlale sikhululekile ngaso sonke isikhathi ukuthi ungabuza noma ngaba yimuphi umbuzo ofisa ukubuza ucaciseleke mkhathini ke ngaphambi sikwenze konke lokho asicele mkhathini usise enkosini ngomkhuleko njengenjwayelo. Asithandaze. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi lapho sesihlulekile ukugcina umthetho wakho wena wasenzela indlela yokusikhipha ngaphansi kwawo ngenxa ukuthi usilahla ngecala umthetho kusukela kuAdam noEva bonke abantu bonile noma seyiletha imithetho ezweni saka-Israyeli akekho noyedwa kubona owake wakwazi ukuyigcina akekho okwazi ukuthanda inkosi uNkulunkulu wakhe ngenhliziyo yakhe yonke ngamandla akhe onke nangawo wonke umoya wakhe nokuthanda umakhelwane njengalokhu eyithanda yena. Kodwa siyakubonga ukuthi wathumela indodana yakho yawugcina ngokuphelela umthetho endaweni yethu ayikaze yawuphula nasendaweni eyodwa bese wasinikeza ukugcina kwakho umthetho wabeka phezu kwakhe okwethu kwahluleka ukugcina umthetho wakho ngokufa kwakhe zaxolelwa izono zethu thina sasindiswa senziwa njengabaphelele abawugcine ngokuphelela umthetho wakho kanti siwugcinelwe uKristu. Siyakubonga Nkosi ukuthi sewusindisile uyasifundisa ukuhamba ezweni lakho ukuhamba emsebenzini emihle wena osilungisele yona. Sisindisiwe ngomusa hayi ngemsebenzi kodwa sisindiselwe ukwenza imisebenzi emihle wena wasimisela ukuthi ufuna sihambe kuyona. Siyakubonga lokho Nkosi. Siyakhuleka ukuthi sewusikhululile singavumi ukuphinde siboshwe ngamajoka emthetho ke manje eyakhiwa abantu nama traditions namasiko abo. Abanye bayakha Nkosi ngisho emabandleni bathwalise kanzima abantwana bakho bebabekela imithetho abazakhela yona njengabafarisi othi babopha imithwalo esindayo abangavuma ukuyithinta even ngokucicane wabo kodwa bafuna ukuba ukuyithwalisa abantwana bakho. Size ke Nkosi kakhulu njengabaholi sikubalekele ukwakha imithetho egqilaza ibandla wena ongazange uzusiyale ngayo. Nathi njengabazalwane siyazi inkululeko esinayo uKristu okungesiyo inkululeko yokuphila esonweni kodwa inkululeko yokuphila emsebenzini emihle singathembele kuyona for insindiso kodwa sithembele kumusa wakho. Size ke masixoxa Nkosi usinikeze ukuhlakanipha usiza abalaleli mabeshaya konke kwenze ngokwentando yakho khona sonke sokwakheka udumo lube kuwena egameni lika Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Mkhathina sibonge mkhathina sikwaphinde sikwamukele uma usanda kuvula umsakazo wakho. Mina ngudidingo kaNkosi uhlelo iSound Doctrine Hub sisakaza bukhoma from eSandton eGoli kwaNdonga ziyaduma kanti estudios naye umfoka Magayi uLucky Kacele ubaba uKhoza ehlale enathi ngaso sonke isikhathi kanye noAnele Kamhlongo owenza sure ukuthi lapha kwi-Facebook page yethu naphi kuphi emhlaba wonke jikelele ukuyafinyelela lolu hlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngiseGoli Mdidingo Nkosi ngohlala nawe nomkhathini kuze kube ilona ihora lesithupha. Isihloko esikhuluma ngaso namuhla umehluko phakathi
komthetho kanye nomusa. Khathini sekusele amasontshwana ambadlwana nje ukuthi kufike lolo suku olukhulu lenkomfa yethu yaminyaka yonke ikhwezela. Asikhwezeleke nathi lelo khwela lokwazisa nokumema abalandeli baloluhlelo kanye nabathandi balomsakazo iVuma 103 the adult radio for the young at heart. Zimi kanjani inhlelo Mkhathini? Umhla ka-9 November umgqibelo silapha ePinetown enkabeni yePindali number 8 Harvey Road. Kusukela ngo9:30 ekseni kuya ku3:30 ntambama. Inkomfa yethu sibanayo minyaka yonke sibiza ngekhwezela. Inhloso yayikona lokho impela ukukhwezela intshisakalo ey'mpilweni zabazali nakhulazi masibheke ekupheleni konyaka December nezwe lichitha ilingo zalo nawe likufice ugcwele amandla umlilo uvutha uphezulu ukuze ungadluli nezilingo kaDecember. Lonyaka sifuna ukugqugquzela indaba yokufuna qala umbuso kaNkuluNkulu ivangeli lemali nezinto eziphathekayo lidlangile yonke indawo. Baningi abantu abeza emasontweni benethemba lokuthola imisebenzi kuthiwe kuyakhulekelwa abangasebenzi banethemba lokuphiliswa ekuguleni kwabo noma ukulungiswa kwemishado nezinto eziningi ezinye eziphathekayo okuyizinto embi ukuyikhulekela nokuyinxusela enkosini. Kodwa okuba kubi uma sekuyikhona kuphela umuntu akwazisayo njengoba esenkonzweni nje ubheke lezo zinto kuphela akakaze ayicabanga indaba yokuthi uyisoni esibheke esihogweni noma ngasebenza kahle noma umshado wakho ungaphila noma angaphila emzimbeni kodwa izo noma ingaxolelwe kumsiza ngani umuntu ukuthi konke kumhambele kahle ezweni bese lahlekelwa ukuphila kwakhe. So ke sothi naqala umbuso kaNkuluNkulu amazwi kaJesu lawa eyala abantu nabafundi bakhe ukuthi abangakhathazeki njengokuthi bazogqokana emzimbeni bazodlana eswini. Zonke lezo zinto abantu abangakholwa nabo bayinaka. Thina esazi uNkulunkulu simele ukubeka phambili ukuthi izono zethu ayixolelwe amagama ethu awabhalwe encwadini zokuphila zasezulwini asamkeliswa amandla kaMoya oNgcwele asifunda ukuphila ngokulunga senze imisebenzi emihle ukuze sibe nomvuzo omkhulu ezulwini sibheka phezulu. Sinaka izinto zaphezulu sifuna ukuzogqugquzela lokho kuona wonke umlaleli sokujabula kakhulu ke ukuba nawe. Ikhona into ehlukile yenziwa inkomfa edlulayo nje kwinkonzo ejwayelekile ya Sunday. Khona into ehlukile masihlangene sibaningi sivele emabandleni ahlukahlukene sihlabelela ndawonye sikhuleka ndawonye silalela izwi kaNkulunkulu ndawonye sibuza imibuzo sixoxisana sihlele ematafuleni sidla. Siyojabula kakhulu kuyasiqhuquzela futhi nawe sikulungiselele izinto ezinhle zokuqhuquzela mfundisi. Kunombuzo la Mkhathini ngicabanga ukuthi uzophenduleka kahle kakhulu kwinkomfa ukuthi ingabe kunomehluko yini phakathi kombuso kaNkuluNkulu nombuso wezulu. Uma sizokhuluma ngokuthi abantu abafune kuqala umbuso kaNkuluNkulu ingabe sithi abafuna umbuso wezulu noma izinto ezimbili ezahlukene noma into efanayo umbuso kaNkuluNkulu kanye nombuso wezulu. Ngicabanga ukuthi lo mbuzo uzophenduleka kahle kwinkomfa ukuze uma sithi siyakhwezela sithi abantu abafune umbuso kaNkuluNkulu yini kahle le esithi abayifune. Umbuso kaNkuluNkulu yini ule imali nemizi emkhulu nokucebi nezingane eziningi nako konke lokho. Umbuso kaNkuluNkulu nombuso wezulu ngabe umbuso wala emhlabeni noma umbuso osezulwini kaNkuluNkulu. Zonke lezo zinto lezo Mkhathini engicabanga ukuthi abazalwana abaningi bayibuza imibuzo ukuthi ngabe into efanayo noma kuyona into efanayo kuzophenduleka kakhulu kwinkomfa. Funa umuntu abambe kanti ubambe okungekona inkomfa leyikhwezela izolekelela kulapho Mkhathini. Impela mfundisi sibheke lapho siyaqhuquzela abalaleli nimeme isakhona indawo kuba kuhle manisazisa nje ukuthi niyeza hayi ngoba kune registration kodwa ngenhloso yokuthi balungise lapha ekhishini
basazi sibalo ukuthi singaki so ke lezi inamba enjwayele ukuzizwa makuphela uhlelo ungasazisa nje lapho ushiyele imessage ukuthi uyeza nibangaki umgqibelo womhla ka9 kaNovember lapha ePinetown. Kathini laba abangalalelanga kulamasonto edlule athi ngiyafisa ukuza kwinkonfa kodwa izingane ngizoyishiya nobani ngoba naba phela odato bancane umgqibelo phakathi nesonto ngiyakwazi ukubashiya kwi-aftercare njengoba kumgqibelo ingane ngizoyishiya noba ihleliwe indaba yokunakekela kwabantwana while abazali bengaphakathi befunda bekhuleka behlabelela bedla izwi likaNkuluNkulu nifike nabo abantwana ningabashiyi kuyobe kulungisiwe ukuthi banakekeleke bangabhoreki nabo kuneyinhlelo nje zabe ihleliwe abantwana siyabamkela nize nabo. Ngiyabonga Mkhathini siyakumema nawe mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart kwinkomfa yethu lapha number 8 Harvey Road ePinetown ngomhla ka9 kaNovember. Sekusele nje amasonto ngisho mathathu nje ebese iyahlala inkomfa. Mkhathini asingene kulesihloko sethu sanamuhla. Kuningi ukudideka okukhulu Mkhathini. Futhi mangithi ukudideka ngisho ukudideka kulaba abathi basindisiwe abathi impela bayamkelile inkosi uJesu Kristu bayamkela ukuthi umsindisi bayamkela ukuthi akekho umuntu ongaba nobudlelwane noNkulunkulu futhi ozongena umbuso wezulu ngaphandle kokuba abe nobudlelwane noKristu. Kepha sibona Mkhathini basabambelele kumthetho. Lento Mkhathini yenza ukudideka okukhulu kubazalwane ukuthi ingabe iTestament elidala ingabe manje sesilishaya indiva yini na ngoba sesiphila esikhathini esisha. Impendulo esimple nje ukuthi cha nakanye Meganato kusho uMapostle Paul over my dead body you cannot say iTestament elidala singalishaya indiva. Sikwazi ukuqonda umusa lokhulunywa ngawe kwiTestament elisha kusho ukuthi kumele uunderstand iOld Testament uunderstand nomthetho. Asiqaleke lapho Mkhathini uyini umthetho futhi bekuyini inhloso kaNkuluNkulu ngokuthi anikeze abantwana bakhe umthetho. Amanye amavesi asiza nje mfundisi mayicabanga leyo nto njengoba usayibuza kwabaseGalatia ku chapter 3 uma ubuka khona uverse 23 kuya lapha ku25 uthi verse 23 kodwa ngaphambi kokuba kufike ukukholwa sazivalelwe phansi komthetho sasiqashelwe yiwo kwaze kwembulwa ukukholwa ngakho umthetho wawungumqaphi umqaphi wethu osiyisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa lokhu ukukholwa sekwafika asisekho phansi komthetho. Adlama vesi kungakafika ukukholwa sasingaphansi kwawomthetho engathi usigadile usinikeza mayisebenzisa igama lokuba umqaphi mfundisi ukhuluma ngethutha kwakuthi ngalezi ayikhathi indoda yayinezimali zayo makwenzeka ishona abantwana besebancane bese kuthiwe abanakekelwe umuntu othize noma izimali ezisele kwezabo kuthiwe akayigade lo ngoba basebancane angaqala abanikeze alokho bahlephela abakudingayo kodwa mase bekhulile bese beyangena kwi-inheritance yabo abasayidinge ithutha sebethatha amafa abo ngokuphele kuba awabo. Umthetho wawuyinto enjalo singakafika isikhathi la uNkulunkulu ezokwambula khona umusa okuyiyona ndlela abefuna sazane naye ngayo sisondele kuyena ngayo wabeka umthetho ubunje ngethutha ebisiyisa kuKristu siyisa kanjani iKristu uPaul uyachaza Romans for example umthetho iwono wasenza sazi ukuthi kunesidingo somsindisi ngoba uNkulunkulu wasinikeza imithetho uma ethi nje
uthanda uNkulunkulu inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, ngengqondo yakho yonke, usuyazi ukuthi uyisoni ngoba uyahluleka ukwenza njalo. Mayithi uthanda umakhelwane njengalokhu uyithanda wena, usuyazazi ukuthi hayi mina ngiyisoni ngoba ngiyahluleka ukuthanda umakhelwane njengoba ngiyithanda mina. Bese uyabona ukuthi njengoba ngihluleka nje kusho ukuthi ngidinga usizo kuNkulunkulu, kanti ngiyongena kanjani embusweni wezulu njengoba ngihluleka ukugcina umthetho. Bese uyakhala enkosini, inkosi silekelele size, bese uNkulunkulu enza imfanise njengemhlatshelo, athi abalethe imhlatshelo njalo mabeyilethe uyobaxolela, ekhomba ukuthi njengoba senizazi ukuthi nizoni ngenxa yomthetho, ngine provision engizoyenza ukuze nikwazi ukuxolelwa, okukuletha umnikelo wendodana yami khona izofela izono zenu. So ke umthetho wawunaleyo role okokuqala ukwenza wonke umuntu azazi ukuthi uyisoni. Akekho ngathi ulungile, akekho ngathi akamdinga uJesu ngoba nawo umthetho kaNkuluNkulu umenza ayibone ukuthi uyisoni esahluleka. So umthetho wazeyithutha nokuthi wawufundisa uIsrayeli indaba yobungcwele noma wayengakakwazi ukuyiphila ngokugcwele, kwakungathi uNkulunkulu uyabacathulisa ngomthetho. So ingakho ethi verse 24 ngakho umthetho wawumqaphi wethu osiyisa kuKristu. Kufanele umthetho usiyise kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa, okuyona into ke senza sibe justified ukuthiwe asinacala. Akukhona ngoba seyugcina kahle umthetho, akekho kwaziyo, kodwa ngenxa yokukholwa kuKristu okuyena owasifela mhla sesibonile ukuthi siyahluleka, sacela intethelelo yena. Uthi verse 25 lokhu ukukholwa sekwafika, asekho ke phansi komthetho. Akasekho zama ukuza kuNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yakhe. Siyazazi ukuthi siyahluleka futhi lokho siyakwamukela, bese sithi Nkosi nayi indodana yakho owayinikele ibe inhlawulo yokwahluleka kwethu, sixolele izono zethu ngenxa yayo, usamukele, bese siyafunda ukucathula nokwenza kangcono, hayi kuze sisindiswe kodwa ngoba sesisindisiwe ngokukholwa uJesu. Mfundisi, ngiyafisa mkhathini ukuthi ufunda u23 wagcina lapha ku25, ngiyafisa sifike ku26 no27, kepha ngaphambi koba sikwenze lokho mkhathini ngifisa ukuthi sithathe u23 noma u24 no25 ebese simqathanisa no Romans 10 ukuze umzalwane ayizwe lento ngokuphelele. Uthi verse 24 umthetho wawungumqaphi wethu osiyisa kuKristu. Na kusho ukuthi uyinqola esigibela kuyona, le nqola khona la yosidilivela khona, la esesidilivele khona sesifike kwi-destination yethu yokugcina. Akusekho kunye esingakufisa emva kwaloko. Now lokho noma lowo muntu osisa kuyena kuKristu ebese ukuthi ukuze silungisiswe ngokukholwa. Umthetho bengekona nje ukukholwa kuphela, kepha bekunemsebenzi kunezenzo. Na ebese uyachaza ke asithathe lapho Romans 10 mkhathini, mhlambe the first 4 verses ikakhulukazi siya lapha ku verse 4 ozohlanganisa kahle uGalatia 3 no verse 23 ukuya ku verse 27 mkhathini. Romans 10 masisuka ku verse 1 sehlala nzansi bazalwane, isifiso senhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngokuba abakwa-Israyeli basindiswe, ngokuba ngiyabafakazela ukuthi banayo intshisakalo ngoNkulunkulu kodwa engasuki ekwazini, lokhu bengakwazi ukulunga kukaNkulunkulu, bafuna ukumisa okwabo ukulunga. Abakuthobelanga ukulunga kukaNkulunkulu ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngokulunga kubo bonke abakholwayo. Asibeke nje isiphetho somthetho uKristu. Ngesingisi nje saka grade 1 sithi Christ is the end of the law. Now kusho izwi mkhathini now siphendula laba mkhathini abapointa ezwini ikakhulukazi ku-Old Testament abathi izwi likaNkulunkulu lithi asingashefi, izwi likaNkulunkulu lithi owesifazana akangangeni angahlanganyeli uma sesikhathini, izwi likaNkulunkulu bapointa ezwini eliwumthetho.
sibona la uGalatia uthi umthetho ungumqaphi wethu osiyisa kuKristu. Na sesiyabona ke khona la izwini kaNkuluNkulu ukuthi uKristu uyisiphetho somthetho. Asithi ukuhlala lapho emkhathini. Impela so ke indlela ayisiphetho ngayo okokuqala ukuthi vele yonke into emthethweni iyayikhomba kuye. Uzathi uPaul kwabaseKolose zazi isithunzi sika Kristu zonke lezi zinto ukuphelela kuyena uKristu kusukela endabeni yemhlatshelo eyayikhomba yena uJesu njengowayezofika zoba umhlatshelo indaba zamasabatha njengezinto ebeyikhomba ukuphumula esiyokwamkela kuNkulunkulu uma uKristu esefikile sesixolelwa ngaphandle kokusebenza sesingena nasemazulwini. uPaul achaza indaba zokusoka kwakuyinto enkulu emthethweni kwaIsrael uthi konke lokho kwakukhomba ukusoka kwenhliziyo esikwamkela ngenxa kaMoya oNgcwele uKristu sesikholwa uyena. Zonke lezi zinto ezikhona kumthetho kaMose uIsrael kwakumele ayigcine ziyafezekiswa ziyapheleliswa kuKristu. Ngakho mase kufikile okuphelele lokho bekade kuyithunzi kuyadlula akekho umuntu lokho ephethe ibhuku la ka first year mfundisi eseka matric konke lokho bekucathula kuyadlula ngakho ukufika kaKristu kuphela nya komthetho ngoba sekufike okuyiyonanto umthetho bukade ukhomba kuyona. Mkhathini ngiyafisa ke manje sizoqedela lapho verse 27 kuGalatia. Phambi koba sikwenze lokho Mkhathini asiye kuHebrews chapter 8 la sibona khona ke uNkulunkulu esegcwalisa lo ethatha lo mthetho ewubekele eceleni bese esambesa uKristu okuyena okulunga kwethu. Uma sibuka lapha kwabase Hebrews chapter 8 yes uma ufunda nje usuka lapha phezulu verse 1 uPaul umbhalo encwadi yamaHebheru eqala ekhuluma ngokuthi sinompriest omkhulu uthi umongo walokho esintshela khona yilo umpriest omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini uyisikhonzi uyisikhonzi sokungcwele neTabernacle lempela elamiswa inkosi hayi umuntu. Umayehla verse 3 uthi ngokuba ilona lowo umpriest omkhulu ugcotshela ukunikela ngemnikelo nemhlatshelo ngakho ke kudingekile ukuba naye loqobo abe nakho okuthile azokunikela ukuba ubesemhlabeni ubengeke abe ngumpriest nakanye ngokuba bakhona abapriesti abanikela ngemnikelo ngokomthetho. Mawufunda wehla uyabona kuverse 5 ekhuluma ukuthi iTabernacle nayo yonke lenkonzo yopriest yayisifaniso sezinto Mose ayibona ezulwini hayi into ngempela. Mase sikuverse 6 kepha manje unikwe inkonzo enhle ngokwedlulele njengalokhu engumxhumanisi wezivumelwane esihle kakhulu esimiswe ngokwezithembiso ezinhle ikaNkuluNkulu. Athi kuverse 7 like 8 oyakhona mfundisi ngokuba uma leso zivumelwane sokuqala sasingenasici bekungeke kufunwe izivumelwane sesibili. Ngepha lapho verse 8 ngepha lapho ebasola uthi kubo niyabona izinsuku ziyeza kusho inkosi lapho ngiyakwenza izivumelwane esisha nendlu kaIsrael nendlu kaJuda esingafani nezivumelwano engasenza nokhokho babo mhla ngibabamba ngesandla ngibakhiphe eGibhithe ngokuba abasigcinanga izivumelwano sami nami angibanakanga kusho inkosi ngokuba yilesi sivumelwano engiyakusenza nendlu kaIsrael emva kwalezo insuku kusho inkosi ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo ngiyilobe einhlizweni zabo emnyoba uNkulunkulu wabo bona babe abantu bami abasayikufundisana kube lona lo wefundisa owakubo nomunye efundisa umfowabo ethi yazi inkosi ngokuba bonke bayakiyazi inkosi kusukela kwabancane kuya kwabadala ngokuba ngiyakubahawukela nakubabonile ngabe ngisayikhumbula
izono zabo. Uma ethi esisha kuverse 13 kusho ukuthi sokuqala sesiphelelwe isikhathi. Ngakho ke osekuphelelwe isikhathi futhi sekukudala sekuseduze nokuba kushabalale. Mkhathini ngiyacela siliphinde lelo verse lokugcina. Uthi lapha kuverse 13 uma ethi esisha ikhuluma ngesivumelwano kusho ukuthi esokuqala sesiphelelwe isikhathi. Ngakho ke osekuphelelwe isikhathi futhi sekukudala sekuseduze ukuba kushabalale. Namkhathini kubalekile kakhulu lokho because umzalwane othi uprofessor uKristu njengenkosi nomsindisi empilweni yakhe aphinde abambelele emthethweni wenza inhlekisa ngaloKristu amprofesayo wenza ukushaya indiva ukufa kukaKristu ukushaya indiva ukwenza kaNkulunkulu ukuthi umthetho njengoba siwazi usuphelelwe isikhathi uKristu nomusa uthini umzalwane Mkhathini umzalwane uthi kahle kahle bekungafanelanga uJesu ezwe because ngisesenamandla mina ngokuzenzela ngamandla ami ukuthi ngibe ngcwele phambi kwaNkulunkulu ubungozi obukhulu kakhulu kuloko Mkhathini yilento yokuthi kusho ukuthi uKristu ufele ize uma thina sisafuna ukugcina umthetho Mkhathini. Usho njalo impela uPaul mfundisi lapha kwabaseGalatia chapter 5 ekhuluma ngendaba yokusoka abaseGalatia babefuna bona ukubuela bayoqala bayosokwa babe yamaJuda bekholwa ukuthi umuntu akakwazi ukungena ezulwini engazange aqala yogcina umthetho kaMose. Uthi uPaul uma nisafuna ukulungisiswa ngenyama ngokuyokwenza imisebenzi yenyama efana nokusokwa uKristu akasoza nisiza ngalutho ngeke abe of any use to you Kristu manisafuna ukuba circumcised unjalo umuntu osafuna ukuthokozisa uNkulunkulu nokwamukelwa uNkulunkulu ngemsebenzi yakhe ufuna ukubuyela emuva yogcina amasabatha ecathi uNkulunkulu uzomamukela ngalokho uthi uKristu engani wankhulula kulona lelo joka uKristu uthi uPaul lento kwathina amaJuda yayisahlula indaba yokugcina umthetho akekho wayekwazi ukugcina ngiyamangala nina baseGalatia manifuna nani ukubuyela ejokeni elalisinda nathi nokhokho bethu ngakho umuntu oseKristu manje akadingi ukugcina imisebenzi yomthetho ukuze asindiswe sisindiswa nje ngokukholwa uJesu esefele izono zethu thina sethembele kulokho sicela intethelelo bese siyasindiswa konke okunye okuhle sikwenza sesindisiwe esindlela yokulalela uNkulunkulu nokukhula ekumfuzeni nokwenza imisebenzi emihle kodwa never esindlela yokuthi sisindiswe. Mkhathini omunye angathi uNkulunkulu wenze lento immediately uJesu ezala cha uNkulunkulu wayikhuluma lento ngabaprofeti ukuthi lo mthetho upointa kuKristu isikhathi siyeza la ngizubhala khona imithetho kuyibhebhe zamatshe kepha ngibhale enhlizweni zabantu njengoba sibonile usifundele lapha kuHebrews chapter 10 uNkulunkulu wakusho lokho ngomprofeti uJeremiah lapha ku chapter 31 kuJeremiah uNkulunkulu wakuphinda futhi lokho ngoEzekiel umprofeti uEzekiel ku chapter 36 na ku chapter 11 ekuphinda nompostoli uPaul siyambona ekusho lapha ku 2 Corinthians chapter 3 so akuyona into nje uNkulunkulu ezenayo as u plan B Mkhathini kwabanye wacanga ukuthi hayi ngobe nangu uKristu sezwe akuyena uplan B uNkulunkulu in his foreknowledge ubazi ukuthi lo mthetho abantu bazohluleka ukugcina ingakho lapha ku chapter 8 no chapter 7 ku Romans uthi uKristu set aside noma uNkulunkulu through uKristu usetha aside umthetho wokuqala ebese ngene isivumelwane nesisha uma ethi isivumelwane nesisha kusho ukuthi the first one
ngithanda i-NIV mkhathini ithi the first one was hopeless and useless. Bese ke kuzwakala ku strong umuntu athi ungasho kanjani ukuthi umthetho u-obsolete noma u-useless and hopeless. Izwi lichaza mhlamba ngi-illustrate kanje illustration engiyisebenzisa njalo lemkhathini because i-understanda yiwo wonke umuntu. La emgwaqeni kuthiwa ku-freeway sihambe 120 kilometers an hour maximum. Khona ngimaziyo ngedwa namuhla ngimbonile ubeshayela 180 kilometers an hour. Engeyedwa bebaningi. Kuthiwa ku-urban area sishayela u-60 kilometers an hour or maximum. Kepha mongabona amatekisi wethu ney'moto nje ey'ncane phakathi ku-West Street u-60 kilometer into encane. Lento ithi umthetho ukhona, umthetho muhle, kepha ngoba abantu bayahluleka ukugcina umthetho, ugcine lo mthetho u-useless and hopeless and obsolete. Hayi ngoba umthetho mubi, kepha ukwenza kwabantu noma ukuhluleka ukwenza kwabantu ukugcina umthetho kurenderisha umthetho as useless and obsolete. Ilento ayishoyo lapha ku verse 13 ku chapter 8 ku Hebrews umkhathini. Impela mfundisi, and ubuke wayithinta indaba ukuthi abantu basuka kumthetho kaMose baye kwi-legalism la khona sebezakhela eyabo imithetho. Kuneverse nje lapha kwabaseKolose chapter 2 uverse 16 athi khona uPaul, ngakho ke makungabikho umuntu onehlulela ngokudla nangokuphuzwayo noma ngemkhosi noma ngokwethwasa kwenyanga noma ngamasabatha okuyisithunzi nje salokho obekuza kufika, kodwa okuyikhona khona nguKristu. Bakhona nabantu asishintshe mkhathini, asishintshe angihlale emadevini nje. Uthini uColossians uthi akunabi namuntu okujajayo ngoba wena udla i-pork chop ne-Russian udla bacon. Bakhona basanenkinga enjalo. Umuntu unama preferences athize okudla noma nendlela yena izinto ayibona ngathi ziyamngcolisa mayizidla, bese enza umthetho for wonke umuntu ebandleni ukuthi akufanele kudliwe ingulube. Kanti uyamkhumbula uPaul ekhuluma nabaseRoma nabaseKorinte futhi ngendaba yokudla kwakade kuhlatshwe emathempeleni ezithixo laphana. Abanye bayakudla ngoba bayazi ukuthi isithixo silutho, abanye abakudli ngoba bacabanga ukuthi kungcolile. Ethi uPaul, ukudla kunalutho kodwa ke ningahlulelani. Ongakudli akakudli ngenxa yenkosi, okudlayo ubonga inkosi. Dedelanani lapho. Mawungayithanda ingulube noma ubone ngathi iyakungcolisa, kulungile, kodwa angabe sewenza umthetho. Iyona lento ye-legalism yokuqala phansi sibopha imithwalo esifuna ukuyithwesa abantu, uKristu asebathula yona. So kungabe khona umuntu onehlula ngendaba yokudla noma ngezinto eziphuzwayo noma ngemkhosi. Khona abafuna ukwakha ama-festivals nemikhosi ethize nje. Uma ningalenza ngiyiphasika ingathi nenza isono ngoba iphasika kubone ngathi into eyayalwa uNkulunkulu noma uKhisimusi noma yini. Uthi noma ukuthwasa kwenyanga noma amasabatha nendaba okugcina isabatha isayinkinga namanje. Uthi uPaul la ngokucacile, ningavuma abantu banithwese lezo zinto banehlulele. Zazi isithunzi nje sezinto ebezofika. Okuphelele okuyikhona khona nguKristu. MawunoKristu izono ixolelo, wamkelisa umoya ongcwele, ufunda ukuphila ngezwi lakhe uphelele. Awudingi ukuye ukudla okuthize noma ukuqala ukudla okuthize. Awudingi ukuqala phansi ugcina amasabatha, ugcine nemkhosi uNkulunkulu wasikhulula kuzona zonke lezo zinto. Akusho thina mkhathini kuney'nkolo ezithi ungayanga for i-pilgrim or pilgrimage at least impilo yakho nje kanye hayi angeke ubonane nenkosi. Ingakho sibona minyaka yonke abantu benyukele ey'ntabeni benza zonke lezi zinto because
abantwana baka-Israyeli umthetho bokuthi abaye eJerusalema. Kusho ukuthi bonke labazalwane emkhathini abangakaze bagibela ibhanoyi baye eJerusalema, kepha abantu basindisiwe. Kusho ukuthi ngeke bawubona umbuso wezulu. I mean, sesiyenza as simplistic as possibly as it can, because lento yokugcina umthetho iyakuroba, iyakususa kuKristu lo othi usumbambile, kanti awubambanga yena, ubamba isithunzi esifana naye. Mkhathini asimeme abalaleli bethu lapha ku 073-709-1991 sizwe ukuthi bathina, bathumela ama-voice notes nama-text messages wabo, engizocela ungifundele wona lapha e-studio. Mkhathini 073-709-1991. Mawusanda kuvula umsakazo wakho, mina ngudidingo kaNkosi, ngisakaza bukhoma eSandton, eGoli kwaNdonga ziyaduma, kepha ukhona umkhathini lapha e-studio phansi egagasini ehambisana noLucky Kacele Intsimbini noma eyinkinobheni ebese no-Anele Kamhlongo naye. Siyathanda ku-Facebook page yethu, i-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu, kanye nakho khona la e-studio sikhulume nawe, sithatha ucingo lakho ku-086 10 086-10-10-300. Zithini incingo lapho Mkhathini? Ake sithathe nangumlalo oqala. Usemoyeni sawubona? Amen. Asibingelele babukhoza nababumkhathini kumhla ka-13 October 2024. Siyabingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Ukhoza nomkhathini umuntu oyedwa ke wena mfokamyeni. Hayi, inqondo baba unkosi, sorry. Siyabonga kakhulu. Lungile sayingcokolela nje mfethu. Ya, ake ngingamlele baba, ngabe ngisagcila kakhulu ngoba nesikhathi sihambile. Ake sivele siveze balobala lento ngezwi lenkosi. Ngoba seGalatia chapter 2 verse 20 kuya ku-21 uthi umpostoli uPaul la, akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokho enyameni ngikuphila ngokukholwa. Okungukholwa indodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu, ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho, khona uKristu wafela ize. Lisengilizwe. Bese ngiyalaphana u1 Peter chapter 4 verse 3. Ngokuba isikhathi esidlulileyo safanele ukwenza okuthandwa ngabezizwe, ngokuhamba ngamanyala, nangezinkanuko, nangokudakwa, nangokuminza, nangokuxokozela, nangokukhonza izithombe okuyichilo. Beyilawo mazwi baba, kodwa ngithanda kakhulu uverse 21 kwabaseGalatians chapter 2. Angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu, ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho, khona uKristu wafelize. Ngabe kukholelani ke baba? Ngoba phela vele uma sithi ke sisagcina emthethweni, asiyeke ke indaba yensindiso, ngoba shuthi indaba yensindiso into engekho vele uma sithi sisafuna ukugcina umthetho, ngoba shuthi uKristu wafela ize. Bekuyilawo mazwi nalawo mavesi egameni likaJesu. Amen. Sibonga mfokamyeni. La mazwi aqeda kusho umyeni Mkhathini angikhumbuza i-saying, isisho mhlambe sesingisi esithi the streets of hell are paved with good intentions. Yabona kunabantu Mkhathini abaneyinhloso ezinhle zokugcina umthetho, abaneyinhloso ezinhle zokunikela okweshuma, abaneyinhloso ezinhle zokungashefi nokungagundi, abaneyinhloso ezinhle nokungagqoka amabhuluwe esontweni, abaneyinhloso ezinhle zokushuqula abaneyinhloso ezinhle. Zonke lezi zinto Mkhathini, inhloso ezinhle ngokungangcolisi izinto zikababa, ngokuba sesikhathini, good intentions. Kepha those good intentions Mkhathini azimqakambisa uKristu. Ebese amangisi athi the streets of hell are paved with good intentions. So kusho ukuthi kunabantu Mkhathini abazongena esihogweni, abaye esihogweni hayi ngobe befisa, they had very good intentions, kepha ama-intentions abo abenza uJesu inhlekisa nomsebenzi awenzile. Ngomunye umfundisi la eKshayela. Asimthathe Mkhathini. Sikwamukele emoyeni. Ayibonge inkosi. Awu bamajola. Kodwa njani bazalwane? Siphilile bamajola, sikuzwa kahle nala iGoli.
Sibonga inkosi ngani bazalwane ayifuna uqamba amanga. Inkosi awunokuqhalela uhlelo ngilalele. Yasinemanza lento yokukhombana yokubukela laphansi. Umunye ukhomba umunye ukhomba umunye. Kodwa sibonga ukuthi ngoJesu Kristu safumana umusa omkhulu kakhulu sibize ngegama lokho ngabatwana bakaNkulunkulu. Izwi lenkosi lethi sathenga ngenani elikhulu edulayo. Nasibonga uNkulunkulu ngoKristu. Egameni likaJesu. Yabona lento nikhuluma ngayo imfundiso ayimnandi kodwa ngifisa ukuthi ukufundiswa kuyisango lokungena. Uma singenile ngemfundiso akubonakale izithelo zokungena ngemfundiso. Uthando ubuhle nje bokuphila impilo yokuthula emnandi. Inhliziyo kufe naleli demoni likaMina. uJesu mefika umuntu kufanele ife leli demoni likaMina. Impela lingasakubusi kumuntu. Nanokuthi inhliziyo uJesu wasefikile kufanele ishintshe uguquke ingabi asuka kalula nje kalula umzalwane yabona nje sihluthukile lento kufanele ihlulwe kithi ngoba igamele likaJesu umethi uNkulunkulu uJesu ibanokuthula kusho ukuthi kunezifanele ishintshe ukhulu nengqondo nje ukhulu ishintshe ngoba asikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngengqondo yemvelo. uJesu methi kufanele zonke lezi ishintshe emzimbeni wethu empilweni yethu yonke into nje ikhombisa amasayini ukuthi singamaKristu siphila impilo yobuKristu egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu mina ngiyabusiseka ngicela ngasazi ngithini ngiyabonga kakhulu ngani lesibusisa kakhulu ke bazalwane egameni likaJesu. uNkulunkulu abe nani nemndeni yenu nabo bonke abalaleli lomsakazo. uNkulunkulu abenzele okuhle siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu Baba Majola, nathi sikuthanda ngaleyo ndlela leyo osithanda ngayo impela. Sibonga kakhulu negalelo lakho. Namzalane ungenze njalo lapha ku 0861010300 0861010300 noma lapha ku 0737091991 nalapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu. Bathini lapha mkhathini ku Facebook page yethu noma lapha ku WhatsApp group yethu. Ake sizwe nansi i-voice note mzalwane asithumele yona. Ngiyabingelela kubaba studio. Sacela ukubuza ukuthi umaphi umehluko phakathi komuntu okhetha inkosi uJesu waphamisa isandla wathi usindisiwe uphendukile kodwa aphile impilo efanayo nomuntu ongakholwa ungabi khona kushintsha ungabi khona kuphenduka. So umaphi umehluko kulowo muntu osindisiwe nalo ongakaze nje asindiswe ngoba impilo zabo ziyafana. Mkhathini lento ebuzwa ulomlaleli iphendule ubaba Majola in advance. Impela kunjalo nayi lento mkhathini nomzalwane olalele. Ilento yokuthi umuntu uma ethukhetha uKristu ufanele aphakamisa isandla. Lento yokuphakamisa isandla yinhle mkhathini angiyisho nje bayibiza nge-altar call. I-altar call yinhle impela, there's nothing wrong nge-altar call. Kepha inalento i-altar call mkhathini. I-altar call inokufakana ngaphansi kwengcindezi. Ukuthi mawubona abantu beyenza kunalento ukuthi bazothini wena uma ungayenzi. Inobungozi lapho. Okwesibili ubungozi be-altar call kuthi kungashunyayelwanga ivangeli lensindiso. Umfundisi evutha nje ejuluka impela phethe nethawole kuyi-perspiration eserious ingekho i-inspiration kungakhulunywanga ngesono kungakhulunywanga nokuphenduka ebese abantu sebememelwa ku-altar call bazomukela uJesu. Umuntu uyisukela ney'nkinga zakhe ekhaya zokugula zokuswela umsebenzi and all of that senqakisa uJesu kungashunyayelwanga ngesono nokuhlukana kwakhe noNkulunkulu ebese ephakamisa isandla. Into esikhathini esiningi bathi othi into eyizwe
ubani ongeke athinte izwi namhla mkhathini. Izwi likaNkulunkulu lona lithi liyinkemba esika nxa zonke. Ubani umuntu ozothi ezwe izwi likaNkulunkulu lingamthinti? Uthintwe yini? Uthintwe wabona ububi bakho nesono sakho nesidingo sokuphenduka sokubona uKristu. Ila umehluko khona kulento ebuzwa umlaleli nale ephendulwe uBamajona Mkhathini. Ake sithathe nangomunye na ivoice note. Daviola uzamnandi music wakho Busiso music Daviola nje. Nangomunye mfundisi. Manje kusele uPrest indoda yabafelokazi. Amen bafundisi bami, ngiyanizwa nibeka ngemayelana nokudla. Nami ngilibona icala mayelana nokudla nokukhetha ukuthi kunokudla okumele ukukhetha ongamele ukudla umzalwane. Le wayini ukuthi phuzani kodwa ningadakwa. Yona singasho ukuthi yaba umthetho. Ngiyabonga umagubano le amaste. Unkomosi Mkhathini ubuza le wine. Ngiyafisa ukuthi le wine sibeke into perspective kodwa nawe ungachaza. uNkulunkulu uyakuzonda ukudaka akazonda ukuba iwine belisono uKristu bengeke aliphendulele beyisono. In fact sibona umpostoli Paul etshela uTimothy ethi Timothy uhlala ugula njalo uhlushwa isisu ilento ukuthi uphuza amanzi njalo ake uthi nje uphuza iwayini kancane isisu sakho so iwayini liye lapha li antibiotic kodwa ukudakwa fana nayo lento yokudla Mkhathini ungenamkhawulo iglutini uNkulunkulu uyakuzonda. Asinayenzi lento ibe umthetho. Asithi mina Mkhathini ngiyaba discourage nje abantu ukuthi baphuze all together hayi ngoba kuumthetho. Ngiyaba discourage ukuthi baphuze ngoba awuzazi Mkhathini ukuthi umzimba wakho uinfluenceka emva kwama-ounce kwama-milliliters angakanani. Uzothi uthatha kancane bese ziyasha kanjalo Mkhathini. Impela mfundisi baningi abalaleli bakho la kuma voice note kodwa ake sithathe nango ushaya emoyeni. Usebalekile lo. Balekile. Sithathe nango omunye futhi Mkhathini. Bayabaleka. Bathini lapha ku WhatsApp group yethu Mkhathini la kuma text messages. Bakhona nje nangu zakhona sanibona befundisi bami afake inhliziyo ngicathe zakho ke mfundisi lezana eziphinki. Ngiyajabula ukunizwa niphephe ngilalele njengokujwayelekile ngiyabonga kuyisibusiso ukunilalela. Uyabazi ke no Sisiphele laphayana good evening our pastors. Sewufikile lo mzuzu bakhona beno Andile Thembidimba. Amen babunkosi babukhoza sengikhona njengokujwayelekile ngihleli nani. Basithumela laphana bakhona nabanye ake ngifunde nawo lo mude ngibona ukuthi ngisakwazi ukufunda mfundisi uthi good evening Bishop Didinkosi wena mfundisi uBishop okay uthi mina and the apostle Khoza and I personally greet you. I went to uhambe kakhulu mfethu umpostoli. Mfanele ngiyalamukela leli ka Bishop mfanele the chief apostle. Uthi this is a topic of great concern to us as believers in Christ. Sometimes we fail to separate, distinguish and strike the balance between law that was conveyed through Moses and the manifold grace of Christ. Ngicela ukubuza ukuthi is it acceptable for me as a saved Christian to work in a bar or a bottle store and sell alcohol to people who have tuck shop that sells cigarettes and other body harming substances? I ask this because we are facing high unemployment rates and we also need to make a living as Christians. Abekho inabazalwane abasindisiwe who own bottle stores and taverns. This is Upilani Zulu from Ulundi, currently Otongat. I think kufanele wena lo mfundisi. Mkhathini I think yofuna siyenze i-study kahle simphendule kahle but nako Mkhathini ema-hotel kudayisa utshwala nogwayi ema-restaurant so kusho ukuthi uma sithi akufanele umzalwane asebenze lapho baningi abazalwane abangezuqashwa. That's number one. But number two, akukho la uNkulunkulu athi
utshwala buyisono asigcizelela asiye kuloko uNkulunkulu akushoyo. The Sound Doctrine Hub program was brought to you by Shamgar. Oh, insimbi zethu ziya akukho la ukuthi utshwala buyisono khona emkhathini. Insimbi ziseza zikhumbuza ukuthi sisele ngemizuzwana nje kuphela. Abasebenza abazalwane bekhuleke kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzobavulela amathuba laba ngakwazi ukuthi baye khona enkonzweni ngamasonto, bazokwazi ukuthi babe nosuku lokuphumula, babe ebusebukhoneni baKristu. Abangabheki umzalwane into. Let me put it this way: do not call sin what God does not call sin. I think it's the simplistic way of answering that. Namfundisi ngivela ngabaseGalatia 5:1 uKristu wasikhulula ukuze sibe ngabakhululekileyo, ngakho ke yimani niqine ningabe nisaboshelwa ejokeni lobuqina. Mina mkhathini nawe sithi khomo sekufike sona leso sikhathi luchaba lixesha asikushiyi wedwa mlaleli khona la eGoli kwaNdonga neDoma naseThekwini phansi eGagasini sikushana nawo amazwi funda ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo awusona students kaMkhathini noKhoza noma ndoda thizeni noma nkosikazi thizeni kepha sikamoya ingcwele uqobo lwakhe. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe kwisonto elizayo.